Lapha siphethe umadiliza usebenza wonke umuntu wesisa nowesifazane ofisa ukubonakala, ofisa udumo, ofisa ukuthi kucace makafika endaweni kuseka khona. Kungabe khona abantu abakubuza ukuthi hawu ufike nini, makubonakala ngokwenyakaza indawo mangabe sowufikile, ufike endaweni bese kunyakaza indawo. Qhaqhazela amadolo emadodeni nasebafazini beze babuyela ngaphakathi. Umadiliza lo futhi uyakulelela kakhulu uma ngabe umuntu onesitolo noma ubhizinisi elithile ukuthi abantu bangene ngokuninga ebhizinisini lakho beze bazothenga nawe ukwazi ukudayisa ubona futhi profit yakho nomsebenzi wakho owenzayo. Ungavuka ekseni uyovula isitolo njalo udayisa kodwa ngabonakala ukuthi udayisela ini. Umadiliza ke uyenza ukuthi abantu bonke badilekele endaweni yakho, ngathi ingakhikamela ithini umadiliza. Wonke umuntu uyadilika nje endaweni yakho, bayalula ulima abakwaziyo, babiza abanye nabandlulayo abadluli ngendlela kodwa bayabuya ngokuningi bazofuna ukudayisa, bazofuna ukuthenga futhi endaweni yakho. Uma ngabe usebenzisa umadiliza uyenza ukuthi ube nesithunzi, ube nodumo, ube nabalandeli abaningi, udilike izindonga eziqalekiso nezenhlupheko nezikuvimbayo usungakwazi ukuchubeka empilweni yakho kodwa kuvuleka yini iminyango yonke. Umadiliza lo noma ngabe unganasitolo kodwa umuntu nje ofuna ukuba nesithunzi, ofuna ukuthi abonakale endaweni makakhona, uyawusebenzisa. Umadiliza lo uyawusebenzisa futhi uma ngabe umuntu ofisa ukuthi izitha zakho zidede kuwena noma ngabe yini ofuna ukuyidiliza, uyasebenzisa umadiliza. Udiliza ibandla, udiliza imali, ibuye ngokudilekele kuwena. Uma ngabe ufuna into ukuthi ichele, uyidiliza ngokuthi isuke kuwena, usebenzisa ngendlela ethile. Ngabe umuntu ufuna ukuthi isondele kuwena, usebenzisa ngendlela ethile. Akathi sike umuntu onesitolo ufuna abantu base ngobuningi bazothenga, noma ngabe uthengisela ekhoneni noma ngabe uthengisela kuphi, unesitolo ufuna abantu base ngobuningi bazothenga isitolo sakho, ufuna ukuthi kudume isitolo sakho, ufuna ukuthi ukwazi ukuthi isitolo sakho kuthengiswa ini nani. Amuntu angangena athi malini le akubuza uzokushonela ngazaphuma ngathenganga, akuyenzeki lokho. Umadiliza udiliza kweni abantu bese ngobuningi bazothenga. Wenza njani? Uthele esandleni sakho bese ufaka kuphi ngaphansi kwelimi lakho ngaledla le. Usathe umunye ufaka phuthi phezulu kwelimi lakho ngaledla le. Bese ke uyakhafula wabiza abantu. Uma eminyango wakho ubiza abantu ngobuningi beze bazothenga isitolo sakho kwenze kuseni nantambama lokho. Kuze noma ngabe usebenzela ema-ofisini, usebenza ngabantu usebenzela ema-ofisini, akwazi ukushisa amabaso, akwazi ukuchela, akwazi ukusebenzisa ibunge, umadiliza uyakelekelela ngoba ngokwawo uyisibunga, ngokwawo uyisichela kodwa sikelele ilimi lakho bese uyakhwifa phambili nasemva kwakho. Ubize abantu ngobuningi isitolo sakho babuye bazofuna kwenza njani ukuthenga. Umadiliza uyawusebenzisa kanjalo uma ngabe ufuna ukuthi udumo lube ngolwakho, noma ngabe endaweni ethile, uyephathini noma uyakufunction ethile, ufuna ukuthi mawungena kubonakala ecacile usengene wena, noma ngabe emsebenzini akanyakaza amadolo emadodeni, kunyakaza amabele abafazini, kubonakala ukuthi ungene wena. Umadiliza adilize udumo nesizwe sakho phezulu kwendawo uyawusebenzisa. Kodwa mangabe ufuna ukuthi udilike izitha ezihlasele, ufuna izitha zingasahlaseli, ufuna izitha dlele kude nawe, uthi ziqalekiso manje ukuthi zisuke kuwena, awufake ilimi lakho bese uyakhwifa. Ungafake ilimi lakho bese uyakhwifa, ngisho sohlanganisa ne-DNA yakho lapho uyenza ukuthi kudilikele kuphi kuwena lokho onozobe sokukhuluma ngoba uyawukhulumisa phela mawukhwifa. Kodwa mangabe ufuna ukuthi kuchele, uthatha ngalendlela uthele emva kwakho so, uselemva kwakho so, ubuye futhi uselemva kwakho, uselemva kwakho. Ukwamanje wenzani? Uyawukhuluma ukuthi akuchele zokuzitha zami engizazweni engazazi, ufuna ukuthi mangabe ufika endaweni ngabe khona umuntu ozokuphazamisa. Yabona le nto le ukuthi mangabe uhamba usaba ukuthi ugadiwe noma ubheki uyafuna ngapha nangapha, cha akenziwe lokho. Umadiliza uyadiliza ukuthi yini into idilekele kuwena. Umadiliza futhi adiliza ukuthi yini into idilekele ngenhla kuwe, ngadilekele kuwena. Yizo le nto le umadiliza utholakala Mkhondebisa inyanga amacala. Unebhizinisi ufuna udumo uyawusebenzisa, unezitha ufuna ichele uyasebenzisa umadiliza. Yamacala seyidilika yithi ayikho inkinga nesixazululo. Usithi benkinga kusho nesixazululo.